sanibonani. Khulumayo Senzo wakwaZondi Sibongo ngoba namhlanje la engakhulela khona nguSenzo wakwaZondi, kodwa-ke nimaziyo nina abanimazi secula bazi umuntu encane la engikhona la kwaqala khona yonke into yami, impilo yami, ukuqala kwami ukubona umhlaba, qala ngokuhlakanipha engaqala la, uqala ukwazi isikole ngaqala la, uqala ukufundiswa indlela yokuphila ngaqala la, uqala ukujola ngangila, uqala ukuhethela yonke into yami nje yila yaqala khona la. Ya indlu sasihlala kuyona lesakhulela kuyona, le ndlu eniyibona nje nayo ineminyaka engaphezulu ka-30 la yiwi ayenzi lutho, indlu endala kakhulu ya. So le ndawo le buyisa ama-memories nje ami obungane bami nokukhula kwami, nokuthi la ngihlezi ngizoyikhumbuza njalo ukuthi uNkulunkulu ungenzela umusa ongakanani empilweni, ngoba ukukhula la bengasiyona into ebilula kakhulu, noma bengasiyona into ebimnandi, ibingemnandi impilo la. Besiyincenga nje ngendlela esiyincenga ngayo, besibona amasivuko ukuthi sizokwenzani osukwini, siphinde futhi sibonge masilala ezidlile, bekuyinto kanjalo. Kodwa nje besiphile khona lana umndeni wonke, ubaba, uma basekhaya komama kanjalo nabakababa, besisonke la la bekuhlala khona ubaba akakuveli kula, kodwa ngezansi ukuthi akusekho music, akusekho lutho, kodwa nje la kusho la akufana ukuthi ukomalume ya, noma-ke kuyindawo yomlungu ngoba la indawo esikuyona indawo eseplazini okuthiwa kwaMaduma. Leli plaza li-10 kilometers away from iKranskop. Ilana-ke ngizalelwe khona, ngakhulela khona before ngimuve ngiye noma simuve siye eShane mase kuthiwa asiyobheka iy'ndawo zamakhosi ngoba lezi kwakuyindawo yabelungu. Kudala ngingakazalwa mina babeqhamuka kukhona ngapha, kodwa lezi ndawo la ngaphesheya lapha ngingakazalwa mina before bathola umsebenzi la. So uma bethola umsebenzi la kwase kuba indawo-ke nje esihlala kuyona thina, kodwa ukuzalwa kwethu sizingane nje sizalelwe la. Ingane sasikhathi sasebaningi kakhulu ngoba I think sasingasathi more than 20, kodwa ngoba sizingane nje sisonke dala bengakabikho na sebashona. I think kodwa sasi more than 20 khona uma ngikhumbula kahle, kwaphela kwakusekhona nesalukwazi esizala umama, kusekhona noma khona nodadewabo ababili, sasibaningi nje siphila khona la. Yazi ngifuna ukukhumbula kahle kwethu uNyango ngoba saqale ukusuka kwethu la sesifuna indawo eziphansi kwamakhosi, saqale sasuka saya ngapha kwaMaphumulo endaweni ekuthiwa kuseKwazini, safike sazama ukuhlala khona kwawukuthi impatho yangaba yinhle ngoba I think indawo sasiyitholile mhlawumbe khona nabanye ababeyifuna because sasinokuhlukumezeka nje okuningi. Samuva-ke kwayela siya eShane-ke la safike sathola khona-ke indawo yokuhlala-ke ngenhlanhla-ke khona saphatheka kahle njengoba namanje sisahleli khona, futhi nje sesoze-ke siba abantu-ke okuthiwa yonke into esiyenzayo uma sisaphila siyenza khona ngoba ila esafike khona sathola ukufudumala, sahlala kahle. Kwakunendlela uma uqeda utshani nje lobu la nje la etshanini la kwakunendlela, kunendlela. So la kwakuhlala ubhuti wami omdala, firstborn yasekhaya, okuyena umuntu wayesiqoqa-ke sonke sizingane zala, ngoba la kwakunomuzi la kunomuzi ngale, kunomuzi laphaya, kunomuzi ngapha ngezansi. So wayesiqoqa sisonke-ke sizingane zala esenzisa ikhwaya, yabo. So yilana-ke mina engaqala khona-ke ukuthi ngiyiqale lento yami yomculo, ilokhu ukubona lapho ukuthi kahle kahle ngingakwazi ukucula, yabo, ngoba ngimncane nginjalo wayengenza uleader wekhwaya. I think yena khona ayayibona mina engangayiboni, yabo, kodwa nje izinto eziningi sasiqala khona la. Ngingasho kanjalo ukuthi abantu ababebona mina ukuthi mhlawumbe khona into kumina engangayiboni kwakuwubhuti wami omdala nobaba, ngoba
ubaba wayemuntu ophuzayo yabo. So and wayemuntu ongathanda ukuphuzela emzini womuntu. Wayemuntu nje and wayephuzela ubutshwala bezandla. So wayemuntu nje ukuthi hayi uma kwama weekend akamenzele utshwala bakhe lobezandla abese imemela ke nje amadoda akuyo lemizi le namanye angale ngaphesheya khona indawo engale ukuthi kudeke yona ekwakuthiwa iBhoyi. Kunomfula ekuthiwa iBhoyi ngale khona abehlala ngaphesheya lapho kuthiwa abahlala ngaphesheya kweBhoyi. Then bese kuba khona futhi indawo engapha ngemuva ekwakuhlala khona abantu okuthiwa kwaMlungu. So ayimemele lawo bantu naye akasondelene nabo bayephuzele lapha. Then bothi mase sebeqala sekukathi baba mnandinyana then bese bebiza mina ngizobaculela because base bazi ukuthi mina ngiyakwazi ukucula. So ubhuti wami nobaba ongizalayo bona abantu abakhona ukubona ukuthi mina ngingakwazi ukucula. Futhi mhlawumbe kube kuthiwa bona abazange bakholele kumina kanjalo ngaleso sikhathi ngabe nami ngingakhula mhlawumbe ngingakwazi ukuthi ngiyakwazi ukucula. Yabo ngiyayibhadi ke angenayo umngane. Kukhona nje kodwa mhlawumbe engathi ngangi close naye cause nasesontweni sisezingane yonke into sasiyenza ndawonye ngoba sashare usuku nonyaka ukuzalwa. Uma ngicelebrate birthday nje naye wasuka celebrate birthday sathanda amabone kahle sazalwa ngosuku olodwa ngonyaka owodwa futhi sihlala khona la. So uyena umuntu engathi ngangiclose naye okwakuthiwa uKhawulani njengamanje I think usebenza la kwaStegeni kwaKhwili. Yeah usehlala ngapha ngiyakhohlwa igama lendawo but ilanga kaMxhosa ngaphezulu ngakusistezi koMasikane ngiyakhohlwa kodwa igama usehlala khona ke kodwa sinamanje sisaxhumana kodwa ngingasiyena umuntu wabangane yena yedwa umuntu engangathi ngiclose naye ngalesa sikhathi nokuthi ke phela ngithi maseyingane sasiloku sigwarana yabo. So manje abantu babethanda ukungakhulumi kahle kimi so yabo ngangabakhonzile vele abantu nje abaningi. I think wonke umuntu unalo iside lakhe lokucasuka unalo futhi iside lenhliziyo. I think wonke umuntu unazo inhliziyo ezu2 eziright because no even nomuntu ombulale nelanga uyamfica esontweni yabo ngoba akekho umuntu okuthiwa nje yena into yakhe i1 yabo. Mina ekukhuleni kwami ngikhule ngizazi ukuthi ngingedwa nje futhi uma kumele ngiyidefend yabo. So izinto eziningi bekuwukuthi okay noma oma befundisa ukuthi okay ukufanele ukukhule kanje uyiphathe kanje nabantu kube kanje kodwa bengazi ukuthi obhuti bami isikhathi esiningi nabo bayibhekela into zabo. So makuthiwa khona umuntu ongiphazamisayo kufanele ngiyilwele yabo. So ngakhula ngenaleyo nto yokuthi angikwazi ukuthula uma ngabe ngibona ukuthi la mhlawumbe ngenzeleka into wrong yabo. Kodwa nje ngakho konke ilelo iside lami engangingafisi ukuthi abantu balazi but ke phela amanye amasayidi kancane ayayivelela uma ngabe uthola ukuthi sekukhona la onyatheleke khona. Kodwa nje okwami ngangifisa ukuthi indlela uma ayefisa ukuthi ngihambe ngayo noma ngirepresente ngayo phambi kwabantu okubahlonipha ukubaphatha kahle nokuzwelana nawo wonke umuntu kuyo yonke situation asuke nayo. Iyona nje into engangifisa ukuthi abantu bayazi ngami ngoba ngicabanga ukuthi futhi iyona eningi abayibonayo ngami noma kukhona labo othola ukuthi babebona into right abakhulumi ebese kuthi mhlazane bebona into wrong ebese beyakhuluma ngoba basuke bengathandi mangabe unconyo yabo into kanjalo ileyo nto. Leyo kuganwa into engangakaze ngicabange before yabo. Kodwa after kuhamba kama ukhona umuntu owangibiza nje wathi mfethu uyadinga umuntu ozomsaba njoba umama engasekho. Uyamdinga umuntu ozomsaba, uyamdinga umuntu ozokukhuza and lowo muntu angeke kuze kube umngane omthola endleleni kuyoba umuntu oyomthanda wena umthatha njengomngakho ebese ezokwazi ukukuthanda akulawule
kwezinye izinto noma akwazi ukuthi ucontroleke. So uma besi-close kakhulu naye futhi namanje ngiyafisa ukuthi umuntu engiyomshadi yakho ngifuna ukusheshisa nje into yokugana manje ngoba ngiyafisa ukuthi umuntu engiyomthatha abe umakoti kimi Kristi abe enaye noma umzali oyi-1 uyabo ukuthi kube khona la kuzothiwa khona ijeni yethu yomshado masihamba kunala siyoyireporta khona uyabo ngoba uma ngathiwa kuze kufike esikhathini sokuthi sobabili mhlawumbe mhla siganana abazali asinabo kuyobe sekuyinkinga leyo ngoba kuyobe kungasekho la esizokwazi khona ukuthi masiney'nkinga siye khona. So yayi leyo kugano sekuyinto eseduze kakhulu ila nje la phezulu ngeke isaphela iminyaka ewu-2. Umculo ngi-right ngawo yabo but angisawuthandi njengoba ngiwuthanda ekuqaleni yabo because ekuqaleni kwakuyimpilo yami ukuthi ngifuna ukucula waya yabo futhi ngingangazi-ke nokuthi ngizokwenza imali because even esikoleni mina mangibuza ukuthi ufundela ini angingazi ukuthi ngifundelani because namanje futhi ayikho into engiyithandayo ngaphandle kokucula yabo kuwukuthi-ke into uma ngabe ungakafiki kuyona iba yinhle kakhulu uma ngabe usungaphakathi mhlawumbe uthola ukuthi uyafika endlini then i-ceiling board awuyithandi noma mhlawumbe indlu nje enethoilet elisendlini kanti wena ulikhonzile ithoilet elisendlini. So same thing nala ku-music. U-music muhle uma uwubuka le kude uma usungenile phakathi kuba right bese kuhambe kuvela izinto yabo ngiyafisa u-music ukusheshe ngiwuyeke kusase-right sisathandana nabantu kusemnandi uyabo kushoda nje i-foundation ukuthi ngibeke impilo yami ngapha eceleni ukuthi noma ngingaculi ngizokwazi ukuphila ngendlela ebengiphila ngayo uma ngicula because umculo ayifaki imali yabo and umculo imali uyifaka everyday awuna month and everyday is a payday ku-music. So-ke angikwazi ukuyeka leyo nto ingekho into ethi ngiyibekile ezokwazi ukungiphilisa nayo noma mhlawumbe ingeke isuke ifake imali everyday njengo-music kodwa mizokwazi ukuyifaka. Ngiyafisa umculo kusheshe ngiwuyeke ngoba umculo awukho mnandi ubona mhlawumbe abantu abaculayo abaningi bengaphili isikhathi eside ingenxa yokuthi umculo awukho mnandi masungenile kuwona ngaphakathi. So avoida nje ukuthi uphile impilo emfishane kumele ushiye umculo kusasemnandi nabantu besakuthanda futhi ngaze kuthiwa hayi noke nidabukela ubani wayene-hit ngo-2019 noma wakwahlukanisa unyaka umshiye nje kahle usathi uma uqhamuka ubizwe nge-legend ngaze kuthiwa wathi waxoshwa yithina lo engasafuni ukuyeka ukucula.